Ninjani? Umkhuluma Sheshisa lona okhulumayo. Bengisacela ukuthi ni-subscribe kule channel, niphinde ni-like nale video futhi. Bengisacela-ke ukunikhumbuza ukuthi ukusubscribe umahhala. Namhlanje sizokhuluma ngomuthi umlomo omnandi. Lona bawubiza ngokuthi umlomo omnandi. Umlomo omnandi-ke uyangena emithini yokudonsa imali, uyangena kumuthi wokufuna umsebenzi, uyangena kumuthi wokuthandwa emsebenzini ube nogazi nawe, uyangena emithini yesikhundla, uyangena kwizikhafulo mengabe wakhe ikhafulo ikakhulukazi ezabomathandana, mhlawumbe ezokubuyisa umuntu wakho, ezokwenza umuntu wakho ekuthande kakhulu noma ezomsebenzi. Uyangena lapho ukhuluma khona ukuze abantu bakuzwe inkulumo yakho ibe mnandi, yonke into oyishoyo ephuma emlonyeni wakho ibe mnandi kubantu. Uyangena kwizingcabo zocansi, uyangena kumuthi wokuthandeka ube nogazi ugezeke nje uma uqhamuka kubantu mengabe uvela kubantu. Uyangena kwidliso lokudla, uyangena kwidliso locansi, uyaphalaza, uyagquma, uyageza. Bengisacela ukuthi ni-subscribe ukuze mengabe ngifaka amanye ama-videos ami ukwazi ukuthi uwabone esheshe efike kuwena engeke